Isakhiwo ebesivulwa namhlanje sakwa Rainbow Chicken bese sivalwe iminyaka eyisithupha kusukela ngo-2017. Ukuvalwa kwayo kwaqeda amathuba amaningi emisebenzi abelekelela izakhamuzi zaseHammarsdale. Ungqongqoshe uthi ukuvulwa kwaso kuzokwakha amathuba amasha omsebenzi angama446. As the resilient people of this township, knowing the pain of losing industries, I do believe that you will work together with government, the private sector, your local stakeholders to make sure that we protect this plant. Kulesakhiwo kuzophinde kuqashwe kabusha izisebenzi ezadilizwa mhla sivalwa ngo-2017. Ungqongqoshe Patel uthi sizosiza nokusimamisa imboni yenkukhu kuleli. Poultry is an important source of protein, particularly for low and middle income households. Families survive on ikukhu. They need that. And if you think about it, inyama yenkukhu is vital to township life. Ukuvulwa kwesakhiwo sakwa Rainbow Chicken eHammarsdale qonana nonyaka lapho kugutshwa khona iminyaka engamashumi ayisithupha kwasungulwa le nkampani.